Sacela kuhlambuluka. UMthembeni wangimithisa. Wangimithisa wena. Basho nina nobhuti anazana. Yes, nike khulume phambili. Wangimithisa wena. Le ngane ingane lo oyilokhusile ingane lizalwa ubaba oyedwa nobhuti. Hayibo ma bawuthuleleni sonke lesi sikhathi. Nobhuti. Bawuthuleleni sonke lesi sikhathi ungangitsheni. Isizathu imfihlo zabantu abadala mntanami. Bengeke ngize. uMthembeni yena uyazi. UMthembeni uyazi uMthembeni. Uyazi ukuthi wakumithisa. Uyazi ukuthi wakubethisa. Uthule la ithule khona uyazi. Thathe leli thuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV. I am uMlangeni Magasela kwi-episode yethu ethi izinkinga zomndeni. Namhlanje-ke ngibiziwe la ekhaya. Ngibizwe sesomncane nje ngisathukile ukuthi angabe usibizeleni. Ngifuna ukuzwa ngaye ukuthi yini asibizele yona la ekhaya. Sabona sisi unjani? Ngiyaphila unjani sisi? Ngiyaphila sithando. Ngiyaphila. Awubingelele umbukeli nje kuqala before ngihlala udabeni. Ninjani babukeli lapha emakhaya? Ngiyathemba niyaphila. Ya bayaphila ngisho. Angitshela sithando sami ubizeleni la ekhaya. Njengoba ngibizile sisi nginenkinga nomzali wami. Angazi ukuthi ngizoyilungisa kanjani kodwa ngiyathemba ukuthi wasengibize wena izolungiseka. Okay. So ngine-boyfriend esengijole naye iminyaka ewu5. Okay. Siyajola nje ku-right kumnandi kwisayidi lami nelakhe nala baba. Inkinga-ke ila ukuthi usefuna ukuza ekhaya. Uma akamfuni la hambe khona. Kade ngangijola nabanye bafana engabi nankinga. Kodwa lo umlungu basengijola nomlungu manje akamfuna la hambe khona angazi indaba. Meke wambona nje vedana afela amathi noma jikijela imoto ngamatshe. Namanga. Manje inkinga yami ngifana ngibuzele sikwenzekalani. Kuyimanje ngimithi angazi uma uthi ngizomtshela kanjani ukuthi ngimithi. Yo, inyanga zami zo5. Mangibuza abangani bami bathi mhlawumbe ikhonta ngifihlele yona noma mhlawumbe usewajola yini naye umlu angazi. nganani kanti uma Usanawe itshitshi nje ukujiji. uma Ukujiji nje. okay, but now you also look young. Inkinga yami nje ile ngoba ngisho ehambile kwabantu bakhe angibi nankinga. Kodwa meke wabona umlu vedana ahlanye. Angakhuzeki. Ongajwayele akakhuzeki. Ngisho asibe abambamba umakhelwane vedana kubukwe yena endaweni owabona lo mfana. Angisazi ukuthi inkinga ikephi. Ngoba ngisho wathi ngiyahlala yena ephansi ngelinye ilanga siyakhuluma. Ngifuna ukuzwa phethu ikephi inkinga nomlu. Hayi uyale nale. Uhlala kephi umlo? Uhlala umgaqo la ngaphezulu. Uvedana ayele nale. Bayazwana kodwa umndeni la ekhaya nabantu bakhona. Bayazwana lokho nje hayi ukuthi bazana into serious uhla amakhonto ekhona bayaye abayi. Bazwana ukuthi yebo sawubona makhelwane kuphela. Yo. Ucabanga wena ngokwakho yini mawucabanga noma uhlulekile na ucabanga ukuthi yini? Hayi nami ngihlulekile ngathi mangibuza umamncane naye umamncane uthakazi. Akekho umuntu owaziyo. Akekho umuntu owaziyo. Ngoba omamncane no anti abanankinga nomfana. Inkinga nje uma. Uzokhokha lo muntu. Kumele azokhokha ngimithi, kumele azohlawula ekhaya. Angazi ngizokwenza njani. Uyakuthanda umfana. Umfana uphethe kanjani? Isikhathi abazali baye babone ukuthi hayi umfana ngayiphethe kahle mhlawumbe ayimfanele indodakazi. Hayi yena u-right into ahlupha ngayo ngingasho ukuthi uhlupha ngokuphuza nabangani. Ngingaze mhlawumbe phela extremely noma nje uyaphuza kakhulu. Ngingahlapha uma khonta amazela yona mase bephuzile ngoba nawo mabuya ahambe eyoyiphuzela endaweni mhlawumbe abuye behlangana endaweni bebonke angazi. Yo uma mama ngasathi nje akafonekwa inkomo ngenze njani sithanda? Inkinga phela sekukhona umuntu kumele achaze ukuthi ingobani. Achaze into ezozwakala. Yebo ukuthi indaba ethi akadingeli ukuthi ezomhlanganisa naye. Ngoba nginaye engingana akanankinga nobaba wayo. U-right nje inkinga nangu. Manje wena uhappy ukushada nomlu eyiphosele inkamini kaFaro noma right senga-accept so phela into engizoyenza ngeke ngimshintshe akahluphi ngalutho. Nangamantombazane futhi akazi ngithi sesaxabana sibanga into namantombazane ephakathi. Hayi into yamantombazane sesayibanga. Yaza senze njani azizama ukuthola uma. Yo ngiyasaba. Uma uwenza ngalendlela le osho ngayo ngiyamcabanga nje methi still akafuni. Uzowenze njani? Kodwa uzoqhubeka phela mengicabanga. Uzoqhubeka ngoba vede phana uma ngakamtshela ukuthi ngimithi. Sekuyilona ndlela ukuthi ngitshene ngayo manje. Uzoshintsha umqondo yabo? Mhlambe.
Njengoba izwelayo imbukelo weBlack Life TV eyichazela usisi ukuthi unenkinga uma wakhe akamthandi umuntu azwana naye njengamanje. Udinwa azashaye ngisho iy'moto athimisele ngathi amathe. Manje inkinga usisi uthi useyithwele. Uzowenza njani esimeni sikanjalo ngoba nobaba nobhuti lo ammithisile ufuna ukuzoletha iy'nkomo ekhaya. Ake sizame ukuthola uMasizwe yena from the horse's mouth ukuthi uzizwa kanjani yini le menza ukuthi ahlanye kanje njalo mebona umkhwenyana wakwakhe. Asekeni. Uzobhela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Phinde ngikubingelele embukelo weBlack Life TV njengoba sekuthembisile ukuthi sizohamba solanda uma njengoba usinde ade ekhaya ethi unenkinga noma akafuna ukuthi aqhubeke athanda nomuntu azwana naye njengamanje ofithi lo muntu azwana naye ufuna ukuletha iy'nkomo sikwazile kumthola umana angilayiduze kwasabona mawunjani. Yebo saphila. Uyaphila sanda. Simbiziwe la ekhaya sibizwe uSindi mina ngumlangeni Magasela ngiphuma ka Black Life TV. Kade sitshela udaba lakhe awuchazela uma. Sindi ngani yami. Yebo. Ma njengoba ngikubize la ngikubize kudaba lamlungu ukuthi indaba umlungu ungamthandi ngisho ngathiwa wenzani umlungu uyazehlisa awumfuna la ahambe khona manje into engixakayo angazi ukuthi ngizothi wenzeni kuwena ngoba ngisho umbono vedane ufela amathi mefike ngemoto epayegcekeni ujikijele imoto ingakho ngikubize la ngoba angisazi ukuthi yini lengako umlungu akwenze yona ngifuna ukwazi ukuthi wenzeni kuwena. Yebo mntanami. Yabona nje mntanami njengoba ulazi udaba lasekhaya ukuthi nami ngihambele indawo ezimnandi. So ngeke ngimbone ubhuti lo into engicasula kakhulu. Ngeke ngimbone endaweni. Bonse lo udlala ke ngane yami lo. Ngimbone endaweni uyaphaka. Uyaphaka ubhuti lo. Aphakela amantombazane lapha phansi amantombazane yonke lento ngisekhonje lapho ngicashile. Kenze ngibuza ukuthi lo muntu ethi uzoletha iy'nkomo ekhaya kwazakalani? Imake wema ibambe lapho wena usuke ucashele yena umlulu lapha emaphathini noma usuke uyombheka noma usuke uyihambela indawo zakho usuke uyihambela indawo zami njengoba azi umntanami ukuthi uma ukayihambele yabo. Yes. Ngibona ukuthi ngifike ngimtshele ngithi hayi kanje athi hayi ma angeke kuze kube umlulu. Ukakutshela uma Uyangitshena mase ngiyaphika ngoba umlungu usuyeshilo vethu ukuthi uyahamba nabangani bakhe. Kodwa le yamantombazane angiyazi ingakho ngisuke ngimphikele ngoba ngaso sonke isikhathi uyaphaka lo muntu ingakho ngisuke ngiphika nje. Abufone lo muntu usuke wenza isilima. Le inkomo zakhe lezi akuyidingi. Akifuni kwayinkomo leso. Awumfuni nje ngempela. Akifuna ngimdingi. Yini ngathi imali engaka yenze ngaphandle kwamantombazane. Uzodlala ngawe ngane yami. Uzodlala ngawe. Akibudingi. Indaba uthi uzodlala ngaye. Uzodlala ngaye. Kulesi into asenzayo ehlazi kuyibona. Uzodlala ngaye. Angimdingi. Uthi uSindi uyamthanda nje ubaba kaLubanzi. Uzomthanda dike lapho ajika ahlale ngaye. Ubaba kaLubanzi nje yena wamamukela. Baba Lubanzi. Hey. It's a long story mntanami. Kodwa zephendula ukuhambeni kwesikhathi. Kodwa nje lo mfana lo wenza izinto eziyinkinga. Ezinkinga akimdingi. Inkomo zakhe ngamana ahambe nazo. Ngamana ahambe nazo inkomo zakhe. Hayi kunzima. Okay mungasuzwe kuthiwa ngoba ngisho amadlozi ngeke azayivumela leyo nto ayenzayo lapha. Okay. Ngeke. Ngithi mina mawami uma engase umntwana uSindi athi mangithwele manje ngikhulelwe ingane kaMlungu ngenze njani? Amanamba wekhipha. Akhipha ingane. Namba wekhipha. Kanjani manje? Zakhishwa kalula igala kahamba wekhipha. Mekutshela isina 7 months. Ayibulala. Akamanamba ekhipha noma hamba uyodayisa ngayo ke. Kanjani hamba uyodayisa ngayo. Nakho nje nawe awungikhiphanga nobaba kodwa wayephuza mabeshwe ekhaya. Wayephuza fela ubaba wakhe kodwa manje lo mfana lo ubaba wakhe wangenzi njengalo mfana lo.
Lo mfana wenza iy'nkinga, wenza iy'manga lo mfana phakathi kwabantu. Pho usungamshuthi ngani ma ubuye nesithombe ungitshengisa ungakhulumi ngomlomo into engeke ngikukholwe ngoba ngiyathi usuyiphuzile ma. Uyazi ukuthi ifoni ngishiye endlini bakabe ngihamba. Kodwa usuhamba nabantu abaphatha amafoni. Abangeke ize bacele ukuthi cela ningishuthela luya. So ngibaba lenhliziyo ngithi Nkosi yami, ingane yami angifuni idlala abantu emhlabeni. Hayi ngeke ma. Kodwa ngisho kuthiwa ngimithi ingane ngeke ngiyikhiphe. Sungamane ungixoshe ngeke ngiyikhiphe ma ingane. Leyo uthi ingane sengamane ngiyikhiphe noma ngiphisane ngayo. Ngeke ngivume ngalafana ngeke. Awufuni lutho nje uhlangene. Ngeke angifune lutho. Angifune lutho inkomo zakhe akahambe nazo. Mangase kuthiwa umlu akahambi akaphaki akaye ey'ndaweni zobumnandi ungenze njani? Ngabu right, ngabu ngikhona right. Khuluma iqiniso. Yebo. Ungamamukela. Ngamamukela. Bathiwa akahambi lezi ndlela lezi eseke siyibone emhlabeni. Ngabu right. Okay, awukhuluma iqiniso-ke manje sithando sami indaba ungamfuni umlu. Angimlwa ngifunela ukuthi uhamba ebusuku. Khuluma iqiniso phela manje ngoba ngiyakubona ukuthi khona into efihlayo. Khuluma iqiniso. Oh, sacela uhlambuluka. UMthembeni. Wangimithisa. Wangimithisa wena. Bashe nina nobhuti. Anazana. Yes, nike khulume phambili. Wangimithisa wena. Le ngane le. Ingane lo oyilokhusile ingane lizalwa ubaba oyedwa nobhuti. Hayibo ma bawuthuleleni sonke lesisikhathi. Nobhuti. Bawuthuleleni sonke lesisikhathi ungangitsheni. Isizathu imfihlo zabantu abadala mntanami. Bengeke ngize. Umthembeni uyazi. Umthembeni uyazi Umthembeni. Uyazi ukuthi uwakumithisa. Uyazi ukuthi wakubethisa. Uthule la ithule khona uyazi ukuthi ngamitha wena ngabitha. Usaphila ubaba kaMfana? Uyaphila. Uyazi Umthembeni. Uyazi mntanami. Iloko bengifuna ukuhlambuluka namhlanje kuwena mntanami. Ukuthi Nkosi yami. Akaza kubona ubaba kaMfana? Useke wangibona bonke abamfana bayangayo kodwa sengibayazi ukuthi wala ekhaya. Bayazi ngwakangcobe ezantsi kodwa nje abakazi besho lutho. Ngiyaxolisa mntanami ukuthi ngakutshela. Ma uqhamuka nezitori awukhanda isitori la ngoba ufuna ingane engathandani. Ngiyaxolisa mntanami kodwa nje angayifaki kulezi ndaba zakudala. Ezakhe zamanje, ezami zakudala. Usiqaleni phansi ma, usiqaleni phansi. Ubaba kaSindi lo wakho. Umthembeni. Umthembeni. Ingane yakhe umlulo omithisa uSindi. Yebo. Yikho wena ungafuni bathandana ngoba abandawonye. Abandawonye, yebo Nkosi. Yiko ngifuna ukuhlambuluka nje namhlanje ukuthi angixolele uSindi. Njobe mithi manje uSindi enze njani ingane? Uzoyikhipha. Ngeke akwazi ukwenza lokho. Uzoyikhipha. Ngeke akwazi. Akayikhipha. Ngobani? Akayikhipha. Ungalisho ngane inqanisa ingane ina 5 months. Sindi ulinyenge ngakhe. Ngeze u5. Ingane iyahamba phela lo ngane. Beplan ukuthi bazohlawula nje. Kumele ngenze njani? 5 months. Abangafune ngisho lutho. Angifune lutho lalo mfana. Wangatsheni ingane noma ugogo ke angitsheni. Sikhulise thina ingane ngosiko. Kodwa usumoshile nje ngoba lo semithisa usemithisa usibhuti wakhe. Ngokuthula kwakho lebutha umfuna umfana ungachaza ukuthi indaba. Leyo ndaba leyo sesixoxa emadlozini emsamo. Kodwa nje ngicela ukuthi Sindi ungithethelele. Kanjani kodwa ma uyabona inkinga usungifake phezulu kwazo. Ungithethelele kanjani? Ungithethelele mntanami. Kodwa nje kade angikubuza ngobaba ungangitsheni ukuthi ubaba uba kade angikubuza ngaye. Baba wakho awukwazi uzungitshengisa nanganye isithombe sakhe. Naye wayehlukumezile naye ngey'nkinga zakhe eqonya naye ubaba wakho. Ungafuni ukuthi azaze ahlukumeze nina. Wayeqonya naye ubaba wakho. Ungafuni ukuthi nize nazi. Manje inkinga ivela lapho ukuthi manje kudidana nezibongo emhlabeni nize niqomane ni uzalo liba ngangafune lokho. Sizama ukuvikela. Sizama ukuvikela. Yazi ngibulalile ma. Sizama ukuvikela mntanami. Manje sengizoba nengane nobhuti wami. Sizama ukuvikela mntanami. Kwamele ungivikele ekuqaleni ma ngisakutshela ngomluku kwamele ungivikele lapha hayi manje.
Suzongivela sekuzoba khona nengane phakathi. Thelele mntanami, ngithethelele mntanami. Ufuna uzolobola umlu. Kodwa umlu mangasayekele izindlela zakhe. Hayi. Asiyaphindela futhi lapha. Akuzona inkinga zendlela zakhe. Le inkinga ukuthi inganza Inkinga ndawonye. wena. Kade wawufihlile nobaba futhi akazi uzungitshengise yena. Ngoba mhlawumbe ngabe ku-right manje abasikazi size sijole nomlu. Buka lo 5 years esesujolile nomlu wathi ngitshana nobhuti Elala wami. nobhuti wakhe. Yabona nje ubaba wakho. Wayineyinkinga ezinkulu mntanami. Kodwa umtshelanga ngani ingane iqiniso. Enenkinga ezinkulu. Hayi ngiyakuzwa khona lokho. shame. U-right-ke namhlanje uyile ukuyophuza. Ake right namhlanje. Oh, Right, isikhulumeni into right esikhuluma la musuku silahla. namhlanje. Ngithi mina ingane Hayi, uyitshelanga right. ngani iqiniso. Imasa ngitshela namhlanje iqiniso ukuthi Isimithi kodwa Sezosizaphi manje? Sezosizaphi? Kephi lapho sazosiza khona? sifanele Ngephi la sithethe sosiza khona? emadlozini, sithethe Amadlozi Into yapi? Yapi leyo muntu esoyithethe emadlozini? Sisempepha mntanami. Sikhulume emadlozini ukuze singayikhiphi, mawuthi singayikhiphi mntanami. ukube sobha kodwa kanye nje mhlawumbe usuku olodwa. Usobha manje. Ngiyembuze uyazi Ngeke ngiyembuze. umbone. Makuwo lesihlanu umgqibelo uyazi mntanami Ulwesine ngiphuza namhlanje. ngolwesine. Lesine namhlanje. Yebo mntanami. Uphuzile kusayisekuseni uphuzile. Yebo mntanami, yebo. Kodwa manje izenzo zabhuti. Uyamkhola kodwa cha. Hayi angimkholwa. Mhlawumbe kusamele kubizwe abomndeni. Kufanele kukhulunywe naye ubaba sibuze Kubuze yena ubaba. Usho ukuthi ubaba yena akaboni ukuthi uyingane yakhe wena ngoba ufani phela noma. Thethelele. Naye noma ngimbona ngaleso sikhathi oba kahlali la uhlala le eGoli. Oh. Mhlawumbe ngisambone kabili kathathu. Mhlawumbe lento kabe kayikhuluma ngempela ngoba ngikude. Anisahlangani nje wena nobaba endleleni. Umtshengisi khona ingane khona. Asisahlangani naye Awukwazi ngezela ukuhlangana. inkinga kwayena njengoba ngichaza ukuthi ubaba wakho wayengezela inkinga ukuze Hayi mina manje ngikukholwa shemu ingakhulume namanje. iqiniso ukuthi ubhuti wakho ubani kanje naye wayengezela inkinga engayitholi kahle ukuze kuhlukanise kumndeni kanje ubaba wakho. Shemu nawe amanga ngikukholwa mina ma. Mhlawumbe khona iqiniso samele ungitshene lona. Lo eshoya Ukugcina ngikukholwa. ngikubuza le ingane ezandawonye. Ingane kaMthande, Mthembeni Mthembeni. Mthembeni. Umlu naye uzalo Mthembeni. Yebo. Ezandawo. Yikho ungafuni bathandane. Iyo ngafuni bathandane. Kuba uyazi abandawonye. Uyazi abandawo. Kodwa njengoba lebeqhubu njengoba lebe uyibona imoto uyishaya nge18 awucabanga ukuthi ngabe uyasho ngaleso sikhathi ukuthi into enzo singakufuna usisi wakho lo ukuze usizakale. Hayi iphutha labakubila kakhulu. Iphutha labakubila. Usabizwa ngephutha kodwa masindi lento angikujaji. Iphutha labakubila kakhulu. 5 years. Iphutha lamthethelele kodwa shiti. Kanjani? Uphuzile lo muntu uzomthethelela kanjani? Thathelela shiti. Thathelela mntana. Thathelela mntana. Thathelela mntana. Iphutha lenzele Ngibona ukuthi emhlabeni. sitholile solution la. Asitholanga. Because lokho sikuzwayo siyakuzwa ukuthi umuntu osicela zeleqiniso ayikho right kwayimanje. Ingane izokhula. Kuke kwenzeka besobo. Kephi khona Khulisa uhleze ingane, ephuzile sikhulise kwelinye ikhathi ingane. ahambe namakhehla angabuyi manje Kodwa kahle kahle angisa-understand. siswami Yazi kahle njani? kahle emhlabeni awufuneki ukuthi uhambe nomuntu ungasazi isibongo sakhe. Phela usinda Mina akasazwe ngibiza isibongo nomtshela. sakho nje ngisibiza isibongo Ngamtshela sababa. usinde isibongo. Sakho sababa akazi uzungitshela namanje Akaze ngitshele. ngihlezi kubuza ngobaba ukazi uzungitshela ukuthi ubaba uba. Sindi. Awukazi Akaze ngitshele ungitshela, sababa wakho. awukazi ungitshela namanje ngoba Uzube ngikutshela. ngakasindi akaze Njoba ngitshele. ngikutshela nje siwangatshela ingane noma ugogo ukuthi ubaba wami walapha yaphezulu. Hayi Sindi. Kakutshela. Awukazi. Yazi mntanami senze njani Sindi? Kakutshela mntanami. Ngicabanga ukuthi fanele ulibeke udaba lakho kumlu. Nihambe Ngakutshela mntanami. test. You take it from there. Kakutshela mntanami. Sozama ukukusiza Bathi ubaba. sikulandelele yabo. Ubaba ungala. Wathunga kephi? Isibongo sakhe. Wathi wakephi ma ubaba isibongo? Ngathi wakahadebe. Yabo uthi usukhohliwe ngempela. Akusasiyena futhi wakandlela. Yabo uthi usukhohliwe ngempela. Wesindi. Uyabona mawuthi usukhohliwe. Umlulo wakandlela ba. Okay, now izoleke imbukelo yeBlack Life TV. Ngokwami usiza zangwazi asikwazanga ukuthola ngenxa ukuthi lapho sifike sekulate kakhulu. Mhlawumbe going forward we need to come early sibuye Sindi yabo
esanda ukuvuka mhlawumbe engakaze awadla amanzi abhotshwa. Ngoba mina isitori angisizwa uma uyangingiza, uma isitori sakhe akasibeke isicace, kodwa kona uyasinikeza umhlahlandlela ukuthi le ngane ngenzeka zibe zandawonye. So ukuze sikwazi ukuconfirma lokho sizofisa ukuthi njenge-Black Life TV mina sizama ukuthola ukuthi umchazele umlo isimo because nizokwazi ukwenza i-DNA test yabo. Mhlawumbe we'll take it from there sibone ukuthi nabandawonye. Or else siphinde sibuye futhi thina nje i-Black Life TV ngase singathola omunye mhlawumbe womndeni akwazi ukuthi ahlale nathi mhlawumbe naye al-understand udaba ngendlela engcono. Okwamanje ngibona ukuthi usizo sithandwa sami noma sizamile ukuthola iqiniso esitholile kodwa angiboni usizakele wena ngokwakho. Angigculisekile ngempendulo zakhe. Kuningi engisafisa ukuthi angiphendule khona. Yabona nje bonga ngitshena zona ngoba mina ngazi undlela. Uhadebe lo asewusho manje angiwazi. Kungcono ukuthi mhlawumbe singithole engaphuzile. Ngoba nje meke waphuza angazi. Yeah. Hayi uzoleke mbukelo we-Black Life TV. Kusho ukuthi nje next time going forward sizokwenza show ukuthi singene ekseni ukuze simthole sopa bese siyakwazi ukunikeza udaba liphelile sibone usikwazile kuba fika nesixazululo kulomndeni wala ekhaya. Mina uMlangeni Magasela ngiyayidede inkundla sengihembe.